egameni lesixaka nabantu abadlela ndawonye banomhlaba uhlangene sidlulisa amazwi enduduzo emndeni waMkhize sibuhlungu kakhulu edevelela umfowethu into umuntu mina engaze ngicabanga ukuthi ke ilanga yokhuluma phezu komzimba kamfowethu lolu hlaka besilaka oluhlonishwayo esizweni sasembumbulu noma ezweni laKwaZulu Natal noma eSouth Africa besilakhela ukuthi wonke abanye amakhosi angenamabutho afunde nakuthina kuba khona abafundayo siyathemba ukuthi nabanye abafundile Mkhize ke uyibekile induku ebanga Mkhize bewucomposer wamajado esihubisa amahubo amadala esasweza ukuthi awobaba sebancane sawafunda nathi manje ngomkhize ube negalelo elikhulu kabi mhlambe ke umuntu akagcizelela nje ukuthi kuyensizwe esiyikhulisayo noma esikhula nazo ezinye siyagcizelela ukuthi abantu ababe kahle bayiphathe kahle bakhe imizi yakubo baganwe sifelwe nje kakhulu la abantu nje umuntu ozoba necece emaduze nje usazoba nzima kabi engeke ukhabazela ukhabazela waziwa umhlaba wonke kune jadu eladlalwa eCity Hall elidume umhlaba wonke mangwalibheka uya kubantu abasebelibhekile bangaphezulu ka 2 million ledlala uMkhize nalensizwa yakithi iqhaza belibambile likhulu kakhulu njengoba ngithi ubaziwa nje ezweni lonke izolo induna yakithi undunankulu wakwaMakhanya khona insizwa bekhuluma nayo yeSANCO yakwaGumede ngenhlanhla ke ibiseduze ka former president umongameli uNcamalala wayesethi ke ngoba akazokwazi ukuphumelela simdlulisela amazwi enduduzo emndenini wakwaMkhize ngoba ukhabazela insizwa njengoba ngithi biyaziwa nje biyaziwa yonke indawo awukho la engaziwa khona no director general udokotela uNonhlanhla Mkhize naye uthe asodlulisa amazwi enduduzo emndenini zinduna saphesheya uthukela emkhanya kude nezasemahlabathini nolundi ziyakhala isikhalo sezwe lonke esingazosheshe sidlule emhlabeni ukuthi silinyalelwe induna eyikhalifa kakhabazela ngeshwa ukhona enye induna naye kade ifihlwa ngithi ngalela sonto edlule udokotela uWalter Ngcobo nayo ngomunye webutho lethu bafe ngendlela efanayo yokujutshula kunesitafa ke esibe singenile sokuthi amavaka asibulele abaholi bethu kodwa ke ngeke siyeke ukwenza izinto ezinhle futhi ngeke siyeke ukukhuluma abantu ebengenzi kahle bakhona amasela antshontshe inkomo nisizoyeka ukukhuluma ngawo ukuthi ekani untshontshe inkomo ngeke siyeke noma uMkhize ngamshaya kodwa ngeke siyeke ukukhuluma izinto ezingalungile ezenziwa abanye amabhungu angikholwa ukuthi lento eyenzekayo into eyenziwa amabhungwana kuthina kodwa kunesitafa sikhona hayi labantu babhema iwunga noma bahlukumeza abesifazane ngeke siyeke ukukhuluma lezo zinto ukhabazela-ke yonto abesiyikhuluma naye mhlakwasa sishumayela ukuthi abantu abalunge bavuse imizi yakwabo benze kahle emhlabeni njengoba sithole ukuhlonishwa ngisho na indlunkulu nje
lingeqhaza likakhabazela benalo sithi-ke lelizwe likamthaniya lingafi ngathi asiyibambe nje siqine iyashisa yona kubuhlungu angifuni ukuthi ngithi sikaze sidubele kubantu abathile ngoba sazi ubani owenzeni ngasikhathini kodwa kubuhlungu kakhulu mekhona owaziyo akayibambeni abathinta amaphoyisa abangasihlebeni nokusihlebela abathinta amaphoyisa ingalo umthetho yinde isebenza umsebenzi wayo ngoba ngeke mhla kwasa sibulalela abaholi kuthule nje kube sengathi kufe ikati labo benze lokhu bengafisa mina ukuthi iyaphela inyanga baboshiwe ngoba isenzo esibuhlungu kabi sokuthi usekhaya usuvikeleke wahamba vikela ingozi noma uzafika ekhaya uzohlaselwa ekhaya induna zethu kusho ukuthi ayiphephile namakhosi ethu aphephile uma abantu bekwazi ukuwahlasela emakhaya kodwa-ke ngenxa yokuthi singamakholwa sithi uNkulunkulu uthathile uNkulunkulu uphile uNkulunkulu uthathile ayibonge inkosi ukube bengeve kuyisikhathi sakhe sokuthi hamba Mkhize ngaba kahambanga mangabali igigaba nevuvaba esidlule kuzona naye lakufanele ngabe wayivezezele khona wasinda sasingakafika isikhathi sakhe kulokhu-ke kusho ukuthi uNkulunkulu ngani uNkulunkulu ongusathane kodwa-ke kusho ukuthi isikhathi sakhe bese sifikile ayikho futhi into abengayenza ngoba kube mhlawumbe besindile manje kusho ukuthi bebezophinde bamhlasele kodwa-ke egameni lomhlaba uhlangene insizwa zonke zakwazulu-Natali sithi akwehlangane ngehlanga mndeni waMkhize nazo zonke ihlobo nilale ngenxele Boyphekela bonke lamaviyo athi inhlangano eqonde thina Akintaka neko, Hechina.